Asikubiyele sikhambule kwi-channel kama kupastor Winning nakubalile nokufanele ukuthi nami sithe kuphela kusuku 9 ekseni la 5 ntambama kuphela ebusuku ekseni ungayisinisa WhatsApp ungawusinisa SMS yeah okunye kubaleke ukubingelele ucele inamba ungayinika abantu emgwaqweni ukuthi ngoba nako sephuphile somnikeza inamba lihle abantu abalandela le channel kuphela. So sibheka la ukhululiwe Mngomezulu uthi ngiyabingelela ngicela ke ukubuza ukuphupha ushawa umama wakho osewashona kusho ukuthini nakuke singakusho ngokwesintu umuntu ongasekho uyathathwa njengethongo but ke sibonile abantu abangasekho bevela beappear futhi even eBhayibhelini kodwa ke asibheke kanje. Number 1 ngokujwayelekile uma uphupha umufi noma umuntu ongasekho sesithathe njengoPaul uma ekushaya ngoba lokho kuyakhomba ukuthi kungenzeka wenza izono nokonakala futhi kungenzeka ukuthi uphenduke ukuze uzosindiswa wena kusho ukuthi kukhona usikukwenza okungalungile okuphambene yabona ekufanele ukuyeke. Amahubo 141 verse 5 olungileyo makangishaye kungumusa kimi angisole kungamafutha ekhanda lami ikhanda lami malingawenqabi ngoba ke nasibubini babo umkhulu wami uyobe usekhona. So number 2 kuyenzeka futhi uthola ukuthi ngesikhathi kuphupha la umuntu ongasekho sikuthandile ngoPaul uma ekushaya ngoba ngabe likhomba ukuthi impeleni kufanele njengamanje uzinuka amakhwapha wena kungenzeka kunento engathandeki futhi engamukelekile oyenzayo wena okumele uyiyeke ukuyenza njengamanje. Izaga 22 verse 15 ubula buboshelwe enhlizweni yomntwana kepha induku yokulaya iyabudelisela kude naye. Number 3 kwesinye isikhathi umuntu ongasekho kuba uPaul uma ekushaya osuke likhomba ukuthi lindele isikhathi esibe seyilingo neyivinye ezinkulu futhi esinzima esizayo yabo. uIsaiah 50 verse 6 ngani labashaya umhlane nesihlathi zami kubo abahluthula isilevu angibuthelisanga ubuso bami ekuhlazisweni nasekufelweni amathe. Kodwa ke asenze kanje. Number 4 uma futhi umuntu ongasekho siyayisikuthalela ngoPaul futhi uma ekushaya ngoba kungakhomba ukuthi ngenzeka ubhekene nolaka nentukuthelo yalo muntu ongasekho ngoba kukhona ongakwenzi kahle yabona futhi lento ikhomba intukuthelo yeyithongo ngoba kukhona ongakwenzi kahle emsamo noma edalweni. Azwele ukuthi number 5 uma futhi umuntu ongasekho kuPaul uma ekushaya omunye angayibhekanile ukuthi ngenzeka abathakathi sebevele mphendula ngemithi umufi ukuthi abe sidalwa esibi esiza kuwe kabi nangolaka ukuze impilo ingabi mnandi futhi benzima yabona. Kodwa kubi ibheka nje esibeke ngayo in point form ukuthi ke nawe uzobona ukuthi mawulibheka lephupho leli kine show yokuthi kukhona ozobuthi ayi nami vele ngiyaphambuka la nami ngiyaphambana nomsabo la. Oh siyabonga blessed. Siweni phansi